Hayibo ngeke nomkhosi. Yabo phela mina akazi nangelilodwa ilanga leli izandla zami lezi zangiphoqa. Alikaze lokhu kwenzeka. Wehlisa umoya khulekani. Wehlisa umoya kanjani? Ngehlisa umoya kanjani nomkhosi wena ubungawehlisa yini umoya? Bungawehlisa wena? Ukuba wena lo lahlekelwa amandla akho buze wehlisa umoya. Ubani manje ukhuluma ngolahlekelwa amandla? Kuthiwa ngumkhululo njani nje khona? Umkhululo ohluleka ukuthi aphilise abantu bakhe. Khulekani umkhululo njani lo nomkhosi? Umkhululo oqondayo ukuthi amanye amadimoni anenkani. Abanye abantu ngeke uzubalaphe ngisho wathunga zamangakanani. Cha ngeke. Sikhona singasemfene la. Khona ukushaya amanzi. Khulekani. Akekho umuntu ofuna umkhululi oyikhuluma kabi njengawe. Ayibukeki lonto. Ngenzeka kona ukuthi uqinisile. Akulona iphutha lami leli. Leya ndoda ukhona la balintenga vele. Tshilo kajeni. Ayilande leya ndoda ibuyise la. Hayibo asike isidingo sokuthi uyibonakalise. Cha ngizongikhombisa mina ukuthi mina ngukhuleka nemthembo owenza izinto zenzeke. Ngizoyikhulekela leya ndoda leya. Bizukajeni umtshela landa indoda. Ize la ngizoyikhulekela ngenza umsebenzi wami.